That is the reason I see. You may be seated. And that is the reason. And that is the reason I sing and I shout. For Jesus came down. Without any waste of time, thanda ukubingelela every man and women of God in our midst. Ake nibashayele izandla nisho amen omkhulu. Ake ngibingelele zonke izitha zikaSathane. Mawusitha ima ngenyawo and shout hallelujah. Shout to praise the Lord. Anime kanjalo kokugcina phela namhlanje. Ake sisho amen okugcina ubusuku bethu bokugcina. Sihlangana ake nisho hallelujah. Praise the Lord. Ayihlale phansi. Ngaphandle kokuchitha isikhathi, ngithanda ukubingelela every man and women of God in our midst. Egameni likaJesu ngibingelele onyawonhle. Amen. Hallelujah. Ngibingelela i-team yeGotham, ngibingelele bonke abangcwele. Ngibingelela uMamchobe, my wife. Ngibingelela ubaba Makhubane kade ngamgcina umfundisi wami. Ake nimshaye izandla noma Makhubane. Amen. Yena umfundisi uzinhle ntshangase nomlu. Ngeke ngizohlala ngapha nizohlala izongwazi wami zinhle nawe mlu. Amen. Hallelujah. Ngiyafika ngiphuma eCape Town. Thina esibiza uThixo esingenaso isikhathi sokurelaxa ngoba uthi uNkulunkulu uphuthuma my son. Umhlaba uyabhubha. Ngiyafika nje ngiyoshumayela bengishumayela qethe ngo3 ngo4 bese ngiphuthuma e-airport. Shiye konakele kwaXhosa konakele shiye ku upside down i-anointing mighty Jesus. Ngizoba nemvuselo enkulu lapha eCape Town ngoSeptember. Ngizobanikeza ama-Kellogg's. Afika sebelambile bafuna imvuselelo. Bona kamaXhosa ke ayakwazi ukuphatha umuntu. Ayakwazi ukuphatha izinceku zaNkulunkulu. Hayi lento la kwaZulu. Hayi lento la kini. Ngoba kona sengijabula ukuthi nami sihamba nini ngcono ngoba ubusuku bethu bokugcina. Musana ukuthi hawu ngoba ade ninikela amasenti lana. Niyathanda ukuthi hawu ninikela amasenti. Nkathi ivangeli it's free. It's very expensive. Mina ngine straight talk. AmaZulu azophoswa yini ukuphoswa kade ngisemaXhoseni. Azolahlekelwa izinto zikaNkulunkulu ngoba ba stereotype bagcwele ubuZulu. I'm serious. Ayikho imvuselelo ebenenhlanhla njengale mvuselelo kuza amadoda amakhulu kaNkulunkulu kodwa indlela enza ngayo unappreciate. Ngifuna ukushumela ngentshumayelo namhlanje. Ngishumele ngayo. Tshela ubuza umakhelwane wakho. What are you, a horse or a donkey? Mbuzo uthi uyihashi noma uyimpongolo? Zobonakala namhlanje amahashi neyimpongolo. Shumayela ke namhlanje ke NJ shumayela obusuku bakubogcina siyahamba mva kalokho. Mbuzo uyihashi noma impongolo? Luke chapter 10. Luke chapter 19 as well. Luke chapter 10 verse 34. Luke 19 verse 30. Mighty Jesus.
Sengiyonibona sesiyobonana ngeBelievers Convention. Siqedile ngani? Sobonana ngeBelievers Convention la eThekwini. I-registration yakhona is 1,000 rand. Kade ngigibele nohlenge wemhlaba sise Cape Town naye. Waxolisa umntana omuntu. Waxolisa ke. Sizobonana ngeBelievers Convention eqala ngomhla ka-8 December. Kuzobe kukhona onke amadoda kaNkulunkulu. Sizonivalelisa ke. Ake nginivalelise. Kona abanye bayigebengu abapledge abangathembeka. Ipi imali yami? Ipi? Ayaphenye sibekele sisiqoqo. I feel like preaching tonight. Noma ngikhathele uzongisiza uThixo, khathele. Bona ukuthi manje mangicela ezinye inceku ngizoyinikezana ngoba anikwazi ukuphatha inceku. Niyahluleka ukuphatha inceku maZulu. Nizongikhumbula sengihambile. Ngihamba namhlanje. Ngeke ngashumana intshumayelo angiqedanga ethi the final goodbyes. The final goodbyes. Namhlanje it's my final goodbye. Tshela makhelwane ukuthi sihamba namhlanje. Asifundeke injongo ya ukumkhonza uJesu uJesu nakho konke kwami injongo yami glory erilizwe ezulwini erilizwe phezu kwebandla. Izolo bangifuna ngise Cape Town enye intombazane kwaMakuta uSathane uyibhala u666 eswini. Wathi umoya ingcwele angithandazi bangifonela wangineza wisdom umoya ingcwele. My God, khona into esiphethe enzima kahle, khona into esiphethe engatholakala emasontweni, khona into esiphethe engatholakala ko-president of the world, khona into esiphethe engatholakala eBible College. Mighty Jesus, noma bekhona eBible College kodwa ibalahlekela yikho, tholakala kubantu abayisiwe abasaba uJehova. Mighty Jesus. Sike sathi sithandaza kulonyaka othi umoya ingcwele u2008 it is the year for the manifestation of an abundance. Then wasethi omdala there are 3 keys ezizokwenza le manifestation of an abundance ibonakale. 1, it is the fear of the Lord. One of the keys ezobuyisela lento ukuthi ibone ngamehlo, it is the fear of the Lord. Most of the people, they love God but they don't fear him. Nasho amen omncane. Moya ingcwele wathi kimi tshela leli bandla ukuthi ngezamagama ethi acceleration.
Then the Holy Spirit began to speak to me. What I am going to accelerate, it is to speed up. What bonke nabasindiswa manje, I'm going to accelerate them. Bazokhula ngokusheshsha, bazokhotshwa ngokusheshsha, bazobane, oh my God, my Jesus, my Master. Jesus Christ. Yonke into abazaliso accelerator, financial, spiritual, physical, there is going to be an acceleration. Everything will be speed up because time is very short. Time is very short. Soon and very soon, Jesus is coming back. Khona into engizoyenza umoya ngicela uthi umoya ngicela kimi NJ labantu abangahambi ungabafundisa ngokubuya kaJesu wathi ke ngibanikeze chance yokuqina wathi umoya ngicela kusasa nangolesibili uzobe ubafundisa ikhasi ngizobe ngibeka amachathi la sikhuluma ngokubuya kaJesu kusasa. My Jesus, my Master, my Master. Kamosh shakala babasika repa kamosh shantala babasika moko shanta. Lalelani bazalwane, lalelani, ngifuna makuvala inkonzo ngithathe, ngifuna makuvala inkonzo ngithathe envelope nginikeza 1 week more kuzinqeku zaseSwaziland. Kamosh shakala babasika koshakala babas rapa kamosh raba kamosh yazizwa ezikezake useyabuye kabe imibuso yalo mhlaba awisiudwali selombalo obulote bawe. Ngilaleleni, ngicela kusasa ningabi neblumande ngoba angisophinde ngishumayele kusasa nangolesibili ngizobe ngifundisa nizobe nibona into engakazi nizo nasemabandleni ngizobe ngifundisa ngokubuya kaJesu kusasa. Come on, shout hallelujah. Come on, start to praise the Lord. Come on, start to glory to Jesus. Usemnyango Jesus semnyango bayophenduka kanjani uma ngekho shumayelayo na? Bayophenduka kanjani uma ngekho shumayelayo? Bayophenduka kanjani? Bayofundiseka kanjani uma ngekho fundisayo? Sasa, ladies and gentlemen, ngizobe ngifundisa ngokubuya kaJesu. Ngiyacela notshela abantu ukuthi kusasa
uzozinto uzobuyibona ngamehlo lento kusasa. Luke chapter 10. Ngifuna ufuna mayiphele ngifuna mangiqhathe la lithatha ama envelope kuba ngiqhuba lento ngiqhuba ngoamen ngiqhuba ngeindleko nisakhona Jesus Christ my God. Awufunde chapter 10 Luke verse 34, chapter 19 verse 30. Luke chapter 10 verse 34. Yeah. Waya kuye wabopha amanxeba akhe ewathela ngamafutha. Awuqale verse 33. Verse 33. Kepha umSamariya othile owayesendleleni wafika kuye wathi ukuba ambone wamhawukela. Verse 34. Waya kuye wabopha amanxeba akhe ewathela ngamafutha newayini wamkhwelisa esilwaneni sakhe wamusa endlini yezihambi. Mamela. Ufuna ulalele. Are you a donkey or a horse? Bangibake. Lithi iBhayibheli. Oh my God. Verse 34. Wait. Verse 34. Waya kuye wambopha amanxeba akhe ewathela ngamafutha newayini wamkhwelisa esilwaneni sakhe wamusa endlini yezihambi wamgcina. Yabo uqale le ndoda amanye amaversion athi wamkhwelisa embongolweni. Wayegibela imbongolo. Ufuna ubheka izinto ezintathu. 1, kwesindoda isuka eJerusalem, the city of God, the presence of God. Yes, Jericho, the place of an enemy. On the way to Jericho, ihlangana neigwelekwela ngishumayeli ngalento. Ithi iBhayibheli zamshaya igwelekwele zimele uSathane. Igebengu zimele bani uSathane. Ake nithi amen. Mazimshaya, before zimshaye zamhlubula ingubo. Kususa kweglory ukuhamba kwenkazimulo. Nisekhona abasolwana. Mazimshaya zamshiya half dead. Ake nithi half dead. Ake nithi half dead. Ake nithi half dead. The devil is a liar. Uhlaselile wakhumula ingubo yenkazimulo. Number 3, wakushiya wakathi ufile kanti awufanga, you are half dead. Tell umakhelo ukuthi the devil is late. Tell umakhelo that Satan is late. Tell umakhelo ukuthi devil, we are late. I am not dead, but I'm half dead. Oh my God. For the 30 to 28, you are half dead. For the 30 to 50, abanye bangwajiwe, kodwa wena usaphila, you are half dead. Wenza imistake uSathane wakushayisa necancer wakuphathisa nezifo engalapheki kanti kuzotshuna Newlands West bazokubeka isandla. Wenza imistake uSathane waqathi uyaqeda ngebhizinisi yakho noma ishayile wena akakushayanga ushaya ibhizinisi. Ushaya business. But I'm just Satan as long as I'm I am going forward. I am half dead. Half dead. Because it's Hoko. Secretly, let's assign it death warrant.
kanti no noma ngawa kasikhombisa sitha sami ngiyovuka kasikhombisa noma ngawa 7 times. Israel akaqedwa. Asambe angikho lapha lithi iBhayibheli nabe mshaya half date kwadlula umpriest kuthiwa le ndlela it was a bloody way, le ndlela ehlayo, indlela esuka eJerusalem eJericho shudi usuka kwi-presence of God. Umoya wombuso ukuvukela ungayishiyi indawo, umoya wombuso ukuvukela ungayishiyi indawo, noma ngoba usathana akakwazi ukubamba, usathana akakwazi ukuthola into akayenzayo. Uthi uJesu esentendeni esandla sami akhona oyedwa ongayihlitha, kodwa ukuthi akususe esandleni sikaJesu kunezinto akakuphosela zona usathane, kunezinto akakujijelela zona ukuze uyinqaka usuke. Abanye bajijelela umshado wamanga, abanye bajijelela ngama-false prophecies, banqaka izinto kanti banqaka izinto zasesihogweni. Akakwazi ukususa usathane. Uwena oyisukelayo into akayenzayo isela kalisi ngaphandle kokweba nokubulala nokubhubhisa. Into yokuqala kufanele yenze usathane ukuthi akwebe esandleni kaJesu. Ukweba kanjani? 1, ukustopisha kwi-fellowship. Ningakuyeki ukuhlangana njengomkhuba wabangcwele, fellowship. Leli gama ngeShebheru benai. Ndayenzayo buza umuntu wesifazane mepheka umama. Njalo ngihlale ngibabona sebesuthi bedla ngezitshe ezincane. Ukathi wena bayadayetha baslima. Kanti ukudla okuningi bakudla besapheka. Ulokhu ethatha nje umama iqatha, kodwa akakwazi ukulifaka emlonyeni lisashisa. Ulikhiphe ebhodweni alibeke esosweni acula ingoma. Ngiyamthanda uJesu, khulula umoya. Ngiyamthanda uJesu, khulula umoya wami, khulula umoya wami, khulula umoya wami. Kanti wenzela ukuthi liphone. Lokho ecula ingoma uzombona selithatha 1 ngekade libeke eceleni, isela liyakweba. Kanjani ukhutshwa umzalwa noma umfundisi enkonzweni uqala ulove uthi bazongibona kahle ngisayina kule nkonzwana yabo, kanti isela liyakweba. Uthi wena ulayo umfundisi noma amamfundisi, kanti wena uzinikela usuka endaweni, usuka kwi-position. When the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord will raise up a standard. Ungithatha la angibeke la, athi uzongijahala usathane angisusela uJesu angibeke lapha. Oh hallelujah. Angikho lapho ngifuna ukushumela ngembongolo. 1, makaqala wakufaka emlonyeni. 1 liyakweba, 2 lizobulala. Ngenkathi ekufaka emlonyeni uyaqala uluze, aqala umama ukuhlafuna. Ngenkathi ehlafuna iqatha lose shape, you begin to lose your true identity. You lose your identity. Ingakho indoda yayihlala emangcwabeni noLegion uma uJesu eyideliverisha uyibuza umbuzo wodwa, ungubani igama lakho? Tell me your true ID. Tell me your true ID. Ngitshele kahle igama lakho. Ngoba abanye kubonakala ngosuku lomgwebo, mase kuphela imove ithi the end,
ibisithi starring uRambo bekuSylvester Stallone, Jean Claude bekuVan Damme igama lakhe, lo kade nimthembile bekuyinkosi umama obelithi intercession inkosi Malanga yomthakathi, usister lo kade ephethe praise and worship inkosi Malanga ye-lesbian stubborn, silala nabanye abantu besifazane. What is your true ID? Tshela uJesu ungubani igama lakho, kahle sewungubani wena. Yingakho athi mesihlangana noJakobe wambamba wasethi ngubani igama lakho, wathi nginguJakobe umkhohlisi, the deceiver, the manipulator. Wasethi suka namhlanje ngoba ubambene noNkulunkulu ngiyashintsha igama. U-Israel, Israel-L, Israel-L, E-L means the Prince of God. Daniel, Dan-E-L, E-L. God is the judge. Akasame manje ngoba ngenxa ukuthi kunomoya anginiyeke. Cha kwahleni ngilaleleni ake nginiyeke. Number 3, ngesikhathi ekuhlafuna ugcina usuyimvuthu. Wena wabona amakini athi makwafaka emlonyeni wahlafuna aba upowder. That is to destroy. Suyimvuthu singayophindi ube yilele ethi uyiyo. Abese kuthi Jesu but I have come. But is a conjunctive word which joins two sentences. The second sentence is more powerful than the first sentence. Hey, my God. I have come that they might have life and have it more abundantly. No more swim to figure Jesus with the resurrection power. Sama. Asibambelane manje sivale. Le ndoda mayiba mayishawa igcwele aqhamuka umpriest omele inkolo. Bafethu miyekeni ngicela miyekeni bafethu miyekeni. Uzophila. Ingqondo yakhe izobuyela kuma senses zakhe. Uzophela intendese lokuzile. Father, I thank you. I thank you. Ingqondo yale ndoda la isihlwe khona yathwetshulwa amadimoni ngiyayilanda. Nina amagqwirha bathakathi entshontsha ingqondo yalomfowethu. Ngishisa into zenu ngomlilo. Wena uthanda nohlanya baba kuwe ngoba liveza ubukhulu bakho. Philisa le ndoda. In Jesus name. Ngenxa yesikhathi ngakhathazeki inyanga yomoya. July siyaphela futhi izoba manje ngoAugust. Bemshaka uqhamuka umpriest omele religion akangamsiza wamdlula. Waqhamuka umlevu omele umthetho akangamnceda until kwaqhamuka indoda egibela imbongolo ilangikhona. Mayigibela imbongolo yabona umuntu olima lithi iBhayibheli is Samaritan, a good Samaritan. Legama lithi Samaritan lisho the mixed Jew. Ngoba igama lithi Jew, iJuda lisho praise, the people of praise. Laba amaSamaria kwangamaJuda kodwa ahambe eBhabhele afika enze intermarriages nabantu baseBhabheloni bezizwe base bezala isizwe kuthiwa amaSamaria. So amaJuda bebathatha ukuthi abantu abangcolile
That is why lo amfazi waseSamaria ethi uJesu umJuda nomSamaria badlelana. Siyeka ngikho lapho entshumayelo. Bese kufika le ndoda ke la ngikho. Lithi iBhayibheli yehlike esilwaneni sayo. Yayigibela imbongolo yehlike esilwaneni sayo. Ibona umuntu olimele. Akakwazi uNkulunkulu ukusebenza ngawo usagibela isilwane sakho. Akakwazi uThixo ukusebenzisa usagibele phezu kwalesilwane. Ngamanye amazwi usabanjwe ipride. Khona abantu abagibela izilwane. Kunzima ukufinyelela kubo. Angikho lapho. Wehlika waba necompassion uJesu loyo. 1 funa sibambeke manje. Wakhipha amabandage. The word of God. 2 wakhipha amafutha. The Holy Spirit. 3 wakhipha iwayini. Wambandisha wafaka amafutha. Wasefaka iwayini. Spirit of joy. Lokho kulahlekile kubazalwane. 1 abanye balahlekelwe imbewu yezwi. 2 abanye noma benayo imbewu yezwi kodwa amafutha wekho. Holy Ghost. But dry. 3 abanye noma ekhona umoya ngoti Satan untshontsha ijoy. Engayintshontsha ihappiness kodwa angayintshontsha ijoy. Intokozo. Bambake. Asambeke manje. Lithi iBhayibheli lambazana introduction. Wasebuya ke emgibelisa esilwaneni. Ngenkathi emgibelisa esilwaneni ingenkathi umzane esindiswa engabusayihambela ngawakha amandla ukugibela esilwaneni usukuhamba ngamandla kaNkulunkulu usukuhamba ngamandla kaMoya Ingcwele usukuhamba ngamandla ensindiso hayi awakho wagibela esilwaneni. Ayelethi amen. Bamba wamgibelisa kwini? Wamgibelisa kwimbongolo. 4 wamthatha wayomfaka endlini yezihambi isingisi sithi inn. I-inn it's a local church. Akufuneki ube umhlamkazi walusile njengoba usindiswe etendeni kufanele uyofumana ikhaya lakomoya ikhaya lenyama kufuneka uyofumana ibandla la kushinela khona insindiso. Awuthanda amen. And mayefika la kuyini wamnikeza umgcini umninindlu wathi ngiholela odanariyu ababili. One umgcinizu inkeeper imele 1 uMoya Ingcwele onikeza impendethi yokuhlala nebandla. 2 umgcinizu umele inkeeper imele umfundisi pastor of a local church. Umoya odanari ababili babasho ukuthini iminyaka u2000 uthi umoya ngelehla ngayo ezemhlabeni lobo 2 pence noma 2 danari bamele 2000 years ngoba njengamanje ngizoyisho kusasa lento njengamanje sidlulile osukwini lika 6 siyongena kwi7th day. Day 1 uThixo wadala izulu nomhlaba. Ngosuku lika 6 wadala umuntu. Siya kwelika 7 lwerest. Njenga siya kwirest kwelika 7 lisho millennium, lisho ukuhlwithwa kwebandla ngoba fena aphumula uJehova. Uma siyongena njengoba ngo2000 ngo-year 2000 sahlanganisa 6000 years. From now selingafika nini isabatha singangena inini esabatheni ibandla lithathwe uNkulunkulu angene kwirest. Asibambeke asingene lana. Uthike lalani wagibela esilwaneni sakhe wasesayina iblank check. Wasayina wathatha iblank check wafaka isignature wathi noma yiphi expense ezokwenzeka indlenga lomuntu ozomgcina ngiyobuya ukuthi ngiyobuya ngizokhokhela kusho irapture esebuya. Bambake
ngicela singene lana ke manje awufunda uLuke chapter 19 siqala indaba verse 30. Luke chapter 19 verse 30. Ethi, hambani niye emzaneni obhekene nani, nothi ukuba ningene kuwo, nizakufumana ithole lembongolo likhulekile. Nizofumana intoni? Ithole lembongolo Linjani? likhulekile. Okungakaze kuhlale umuntu kulo. Nkosi yami ngoba kuthiwa ngishumana ntshumayelo. Besuke sihlala ukuthi ongakaze kuhlale umuntu kulo. Ngoba uJesu akawafuni ama rejects. Angisho umuntu mina. Ngisho when it comes to giving. Lalela. Ongakaze kwenze njani? Kuhlale umuntu. Asambeke mntakwethu. Asa. Lithukululeni. Ya. Lililethe. Ya. Verse 31. Nithu uqedile. Vala amehlo ethu. Are you a donkey or a horse? Liphilile izwi lakho. Liyadala ongekho kube khona. Wabiza izinto engekho ngezwi lakho zaba khona. Tumhlabeleli wasewesile. Izwi lakho lizwa ngobumnyama bubaleke. Athi uDavid izwi lakho lisibani enyaweni zami. Athi lukhanya endleleni yami. Athi bheka enhlizweni ngifihlile ngilondile. Izwi lakho ukuba ngingone. Liphunza ihlathi laseKadesh. Liphuna imsedari yaseLibanon. Lisando esiqhekeza amadwala. Lingumlilo. Libukhala okusike okudlula inkembe esikanhlangothi zombili. Khuluma ke baba ngezwi lakho. Qoba indebe zami qobe. Abantu bakho babe izinkuni izwi lakho libe umlilo. Siyabonga baba usekwenzekile ngoJesu Kristu umNazaretha. Ibandla lonke lithi amen. Give me 15 minutes. Falling God. Uthi Jesu hambani niyemzaneni othile niyofumana ithole lembongolo liboshiwe. Nikilithukulule. Sike sathi soba nephasika ebandleni umoya ingcwele. Ngithandaza. Ngifuna imessage. Wanginikeza le message. Wathi khuluma nebandla lakho yabona namhlanje ngikhuluma nezoni. Ngikhuluma nabantwana baNkulunkulu, ngikhuluma nama leaders. Ngikhuluma nezinceku, ngikhuluma namahamente kusho akekho umuntu ozoshiyeka ngaphandle. Ngoba inkinga kaNkulunkulu nezinceku sezenze kings over the flock of God. Nezinceku zikaNkulunkulu sezenza amakhosi phezu komhlambi kaJehova. uJesu sibona lana ethuma abafundi. Uthi hambani niyongifunela ithole. Noma inkosi waIsrael noma kuqala amakhosi abegibela amahashi ngoba ihashi it was an animal for status. Kodwa sibona uJesu ethatha imbongolo into edelelekile abantu abahluphekayo. Amakhosi abehamba ngamahashi kodwa abantu kazana begibela imbongolo. Imbongolo imele a sign of humility, umoya okuyithoba. Uthi uJesu hambani ningitholele le mbongolo. Nabayibuza niqaqelana ithi inkosi yayidika. Njengoba una ngizini kule ntente namhlanje. Inkosi yakudinga. Njengoba ubona le ntende elimile. Inkosi yakudinga. Njengoba ubona kusintshana abashumayeli. Abanye bandisa ngeindiza abanye baqhamuka local. Inkosi yakudinga. Njengobona usibona sidela amakhaya ethu, sidela amakhaza, sizohlala ezintulini. Sine message. The message of Jesus. It's not a denominational message. It's not a religious message. It is a message of power. It is the message of hope. It is the message of salvation. It is the message of deliverance. Come on, shout hallelujah. And
hambani niyongiqaqela imbongolo esiboshiwe. My God, my Jesus. Ngaba ngumsindo mfana wami, ungabi sesayidini kaSathane. 1, ngenxa yesikhathi. Why akhetha imbongolo iJesu? Ngizokhuluma ngama characteristics of a donkey. Ngizokhuluma ngecharacter yembongolo. 1, imbongolo intenza ithando uJesu. 1, a donkey has got no name, whereas a horse has got a name. Abantu nabephethe baphethela igama lehashi, abaphethela lokugibele ehashini, kodwa bese bekhuluma ngegama lehashi ngoba ihashi into ebalulekiyo igama. Kodwa uJesu akafuni ihashi, ufuna imbongolo engenagama ngoba ufuna kuvele lokugibele phezu kwembongolo. Akanandaba nembongolo, kodwa into ebalulekile ukuthi kuvele logibe phezu kwembongolo. Athi uJohane manciphe mina akhule yena, manciphe mina akhule yena. It's not about us, it's about Jesus. It's not about us, it's about the jockey, the rider ogibele uJesu. Shout amen. Shout amen. Ingxaki yethu emabandleni sinabantu abangamahashi, abathi nabenza into bafuna kuvela amagama abo, abathi noma beshumela bafuna kuvela amagama abo, abathi noma benza into ethile bafuna kuvela amagama abo. Anokwazi labo ukuthi amahashi akusona imbongolo, kodwa imbongolo ziyagitshelwa bese ngavela amagama. Mangithi isandla uthane amen. Uyimbongolo noma uyihashi? No, ngithi ngiphendula ngiyakubuza. It has no name. Njengobona mfethu labo bantu bagcwele nje bashungazwe yimi. Njengobona nje umfundisi hamba ngale moto kwanikela mina. Njengobona nje mina kade ngidecorate ufuna kuvela igama lakhe, kodwa kwimbongolo akuvela igama, kuvela lokugibele ngoba ufuna ukuyongena endaweni thizeni. Manje ufuna imegibele kuvele yena, kodwa akakwazi ukuvela ingekho imbongolo. Ufuna into akazogibela kuyo ukuthi imphakamise imbongolo, uthi yena uma ningiphakamisa abantu ngiyabadonsa, uma ningiphakamisa ningaphakamisa amagama amasonteno, kodwa niphakamisa uJesu njengalokhu uMose waphakamisa inyoka ehlane, kanjalo nendodana yomuntu imele ukuphakanyiswa. Shout hallelujah. Ngenxa yomoya ngifuna ukunikhulula. Number 2, yasikhona abantu abasemabandleni abanye sebasetshenziswa kodwa basaboshiwe. Banentambo ngoba intambo imele isolo. Le mbongolo leyokhulu yayiboshwe ngentambo. Number 2, yayidlala umerry go round, igidagida ndawonye. Kunabazalwane kudala abaneminyaka abasindiswa kodwa impilo yabo ayiguquki, impilo yabo ayi-improve, balokho begijima endaweni eyodwa, bayabhibhidla ngabe sebeyakhuluma, basahamba basakhasa ngabe bahamba ngeenyawo. Number 2, bamba character yembongolo, characteristic number 2 yembongolo. Mawuthenga ihashi ulithengela for status, kodwa if you buy a donkey you buy a creature of service, servicing creature. Imbongolo akuyona ukuhamba ibukisa, kodwa mawuthenga imbongolo uyithengela ukuba iseve, uyithengela ukuba ikhonze, uyithengela ukuba yenze umsebenzi submit. Inkinga kamoya ingcwele emabandleni sishodelwa imbongolo, sandelwa amahashi. Abantu abangafuni ukuseva bafuna ukusevwa, bafuna ukuphatha bengazange baphathwe.
bamba ngeke ngathi ensukwini njengamanje emabandleni sekugcwele umoya obucelebrity, sekugcwele umoya wani wonke umuntu ufuna uba yiceleb, kodwa akekho umuntu onomoya wobunceku, servanthood spirit. Akekho umuntu onomoya wobumbongolo. Imbongolo mayike yabakhona iseva umnikaziyo, isevisa umnikaziyo. Sishodelwa imbongolo emabandleni, sishodelwa imbongolo zabafundisi, sishodelwa imbongolo zabazalwane. Abafundisi bafuna ukuba ngama-kings phezu kwezimvu, abafundisi bafuna ukuba ngobasi. Moya wehash, very soft. Moya wani bamba uma imbongolo izosevisa, uma uNkulunkulu efuna umseve, spend your quality time with God. Le ndoda le ibona umuntu olimele, yathatha amabhandishi ayo, yathatha amafutha ayo, yathatha iwayini layo, yathatha itransport yayo, yathatha imali yayo yayokhonza ngayo. Sinabazalwane aba-selfish, izinto zabo kube ezabo, bezenkonzweni bengayiphathanga izinto bezokhonza ngazo, abazosacrifice ngazo. Le ndoda yasacrifice ngeyayinakho, kodwa namhlanje amahashi awasacrifice. Imbongolo ziyasacrifice. Waphela amen. Ingakho ninikeza uNkulunkulu amasente engathi yinja, nimnikeza o-50 cent, o-10 cent, o-5 cent, o-2 rand, menza inja. Moya wobuhashi ubona nalama sekunikela umoya wobuhashi. Thola amahashi eNewlands, shothi imbongolo. Thank you, Jesus. Number 3, bhekani mina. Moya ingcwele ehlala kuleli tende, hlala lifukamele Nkosi yami. Number 3, mawune servicing spirit, servant heart, servanthood spirit. Ufana nobani njengoMordekai, Mordecai. He served God, one, with a pure motive. He served God in spite of the situation. 3, he served God sacrificially. Kanti njengoba eserva kuyabhalwa in the book of remembrance. Njengoba eserva nje yonke into oyenzayo, God keeps a record. Mawunikela ubhala phansi uThixo. Okay, lizowehlisa ithende. Ehliseni. Ile apholi. Ozani ngapha, labo nini ozani ngapha. Hayi nini la. Okay. Ngicela nilalele kancane ngize in 3 minutes. Okay. Asime ngenyawo. Bamthanda izandla. Ngicela laba sebethe kudluzana imoto lethu sokwetende. Lindani kudluzana imoto. Lezi ilanga ku-caravan. Asiphamise izandla uthanda moya ingcwele. Ngiyabonga. Ngezwi lakho. Nginikeza amandla okuba imbongolo yakho. Ngegama likaJesu. Baba sibongile abantwana bakho besafikile. Siyabakhulula manje ngenxa ukuthi sifuna babe safe. In the mighty